Umfana wepipi Lokhuzani wepipi ubani lo mfana lo oshaya ingoma naye umculi wamaskando obekhala ngokuthi wepipi obekhala ngokuthi ubobo yes obekhala ngokuthi uvalelwa uKhuzani ezintweni ezithile. So ngenze uhlambe naye uKhuzani khona la mvalela khona mhlambe bompucuzeko kogcwalisa njalo njalo mhlambe lana yana control noma nepower khona yokwazi ukumobilize yabo kodwa engingahambisani nako noma engingavumelani nako ukuthi ubobo wenze ngazathi kuyona yonke nje into ewumaskandi kuyona yonke into eyifestival kuyona yonke into eyi-event uKhuzani is responsible for ungaqashwa kakhe angikholwa ukuthi khona into enjalo ama supporters kaKhuzani the Blue Nation right bane feeling yokuthi uKhuzani uyashawa kakhulu kulezi insuku for no reasons. uKhuzani angeke ngize ngithi uyashawa kufike isizini leya kuyafikela umthandeni naye. Okay. Mozokhumbula nje umthandeni singathi mhlambe kusukela ngabo 2018 la eseqhame khona kodwa uthola ukuthi nje inkinga no criticize ukugxekwa kuyona yonke into ayenza bekade kwenzeka nakuyena ngabo 2017 2018 2020 uze kuyofika la uKhuzani kade ekhipha khona ijele ube criticize nje you know in everything that he do. Mabandla kamjokana kaNdaba nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina besilo saphinda sahlangana asibinde ke sibambana sinqake simbingelele sinamukele ohlelweni lethu lomnandi kakhulu oluyinqayize vele lapho sithi khona Emgedeni podcast. Hayi namhlanje ngijabulile namhlanje kuyasho ukuthi usuku lami lokuzala usimbingelele wonke nje umuntu okhona endlini Leon Alpha director producer at the same time grand my brother yaphela mfowethu ngimnandi ngigrand our DOP director of photography Humble Snaps. How's it my brother? Grand vet. Hey amahloni genga ngale wena wafuna ukuthi camera ibheka ngiyena ake ngivale ngezinkulu indaba ezithi isikoloze simehla bovu suka madoda umakhuze efubela ugcwensa awusuka madoda wena akaziphanga bathi abanye bebhala ngepensela kuthiwa wena obhala ngozipho kwayinqaba ndaba ezetha mfowethu kahle siyesizwe samakhaphela kahle ke ngirathi kodwa ngabe ngithi happy birthday manje kuthiwa awusho insizweni uthi happy birthday right ungashoko washo njalo lokuzana umthandeni wathi ngeke sekufanele manje ngiculela umncine ngithi happy birthday mcinela yabezitha aMalokhuzana kunama awards amaningi ezayo ama-Summer Awards, South African Music Awards, kube ama-SATMA South African Music Achievement Awards. Engiyithandi kakhulu ngama-SATMA noma sizobuyela kuyona. Ngithande ukuthi ba-ede aMalokhuzana ama-categories amasha. Kunanama departments, best department of what ungazi noma uyibonile le. Yeah, ubuyini kuma-SATMA. Kuma-SATMA yes. Yes. No ngiyibonile leyo ngiyakhumbula nje ukuthi ade ngisanda ukubona ukuthi sebene category best traditional podcast. Yes. Yeah, so that's where Kings also nabonhlaka production benominated khona. Yes. All right. Siyacela ukuthi nihambe ke nobavotela Kings also umndeni sonke naleyo gang Kings also Kings also News neLokhuzana production ngiyathemba niyabona ama details la ngenzansi nihambe nobavotela bafethu kuma SATMA Awards bese kuba amasama. Yeah. Amasama lenzo zasemdletsheni nominated ngathi nominated kaningani impela. Yes. Now we best record of the year, best song of the year. Yeah. Do you think it deserve it? Mhlambe ku category eyodwa yes. Mhlambe angakwazi ukuthi angene kuyona. Especially nje singayibiza ngomhlambe best record of the year. Okay. I think we deserve ngoba I think uMaskando oqala ukuthi ashaye inamba ephezulu kanje ukuthi hamba azofika ku22 million in terms of numbers ku YouTube. Yes. Nakhona futhi ku Spotify wenze kahle kakhulu you know because nakhona I think ngigcine eshayo ko 15 million you know views in terms of numbers lapha ku Spotify. So ngingasho ngithi uyi deserve nalokuthi ingoma yakhe ke igcine ibe ingoma ebonakala igcine be national anthem ngonyaka odlulile yazi yazongena nakulonyaka. So namanje uthi mayiperforma usukwazi ukuthi is performing one of his great. No abanye ke banokubona ngendlela ehlukileke kade ngizwa njena imbangi yakhe enkulu yaseMandaba. uKhuzani ukhuba ethi akabone ngazuthi ube deserve inomination noma ama nominations awatholile ngenxa yokuthi usondelene ne manager yakhe uphele yabo ukuthi uphele is not a manager kaMthandeni urana PR company esebenzisana nama brands amaningi part of those brands kaMthandeni you know
So into ayenzayo yena umanager ibrand in terms of marketing amalokuzana ama products are involved kubona umthandeni. Typical example ikhathi nje you know nama nokuthola ama projects amasha njenganokuthi khona la ke involve khona no Vodacom umthandeni. So ube omunye uphele kade isebenza indaba lezo zinto. Angikholwa ukuthi uyimanager yakhe personally ukuthi njengano Zuma uNxamalala imanager kaKhuzani. Imanager yena nje personally. Yeah ngiyacabanga ukuthi singathi mhlawumbe upheli useyasebenzisana nomthandeni ukukhuphula ibrand nokusebenza ngebrand kaKhuzani kodwa xa mina yamthandeni ngokwe PR public relations yeah. Sure so ngamanye amazwi njena mhlambe akalenzanga kahle ucwaningo lakhe umgodi. Ngendlela achaza ngayo ngoba ufike wathi uyimanager kushuthi ube yitshela ukuthi uyimanager kanti usebenzisana nePR yakhe njengoba uchaza. Angeke ngize ngithi weZuma akalenzanga ucwaningo lakhe. Ngikholwa ukuthi uKhuzani uyibuka ohlangothini lokuthi uma ngazi wena mhlawumbe ungakwazi ukungitusisa ukuthi la kwenziwa kanje ukuze uhamba ufike la. That's possible. Angakwenza nayo phela vele. You know, it's possible. Ngokuthi bayazana futhi mhlambe bayasebenzisana kwamanye ama business. Anyone can do that. Mhlambe yena uyibuke kulolo hlangothi. La ngikholwa ukuthi uFathuze khona uKhuzani ila kade sethi upheli usebenzela iLokuzana iMatsepe Foundation. Yes. So njobe esebenzisana neMatsepe Foundation ikona okwenze ukuthi afake umthandeni kuMasama. Kanti mothi uyabheka uanalyze kahle come to understand of it. uMatsepe Foundation is a sponsor. Yama Lokuzana yaMasama. You understand? Amasama awakarisa. You understand? So leyo nto ikutshela ukuthi angikholwa ukuthi ubengaba neinfluence engako yokuthi angakwazi ukuba namandla ukuthi influence ikomiti la kaSama aphinde futhi influencer ikomiti la kaRisa you know ukuthi umthandeni afakwe endaweni eziningi you know ngiyakholwa ukuthi mekuthiwa mhlambe khona la mfake khona mhlambe umfakile kwezinto kodwa uvele naye umthandeni mothi uyabheka ingoma yakhe big deserve ukuthi ibe sebalazweni futhi recognize ezingeni laMasama ngoba aMasama are the biggest music awards. Mawucabanga isiphi isidingo esenzo I mean yiphi into eyenza ukuthi umgodi anganominate wayena noma uhoxile ngoba ngiyakhumbula nakuma competitions hayi ukuthi ubekhishwa bekuba khona la khona ezihoxela yena ukuthi no angikwazi angengene kulama competitions kanje adedela abanye nalana mhlawumbe udedela abanye yini noma mhlawumbe no uqale iNIU khona lekhe ngethiwe iNIU ithimba lelasebenzisana nalo abalandeli bakhe induna zabalandeli zithe umhlaka 1 nje ngakhumbula wathi umhlaka 1 uKhuzani akasebenzisani noRisa. Izinto mhlambe efanele sizikhuze kubalandeli lezo zabaculi ukuthi umuntu phela afuna ibhekisise phela nayo into azayikhuluma ekhuluma ngomuntu amlandelayo ngoba akaboni ukuthi izomshaya leyo nto kube ngazathi abazilutho bonke. You understand? Ayikho into enjalo. Umhlaka 1 must know that. There's nothing like that ukuthi khona umculo ongasebenzisani noRisa. You understand? Even if you go to ialbum yaKhuzani icala libonela last year, ukhona uRisa lapha kuma CDs ubhaliwe. Ngisho kuthiwa ama CD aphelelwe isikhathi. Vele moyi artist eSouth Africa uzosebenzisana noRisa uyathanda uthanda. You understand? So there's nothing like that. Bona bekufanele babe nendlela yokuthi nansi imqathango yenze ukuthi singangeni kuma awards yabo kungabe ukuthi akusetshenziswa noRisa because there's nothing like that manje sengazathi baya defend ngisho bangasa defend ngicabanga ukuthi angazi noma ama supporters kaKhuzani the Blue Nation right ukuthi NIU bengingayazi but ngiyakuzwa mawuchaza bane feeling yokuthi uKhuzani uyashawa kakhulu kulezi insuku for no reasons angazi usuke wayizwa leyo bese ngeke ngayibona mawucabanga uyashawa noma kufike nje isizini yokuthi mhlambe angazi umaskandi no be frank with you Zuma uKhuzani angeke ngize ngithi uyashawa kufike isizini leya kuyafikela umthandeni naye mozokhumbula nje umthandeni singathi mhlambe kusukela ngabo 2018 la eseqhame khona kodwa uthola ukuthi nje inkinga no criticize ukubhekwa kuyona yonke into ayenza bekade kwenzeka nakuyena ngabo 2017 2018 2020 kuze kuyofika la uKhuzani kade ekhipha khona ijele ube criticize nje
you know, in everything that he do. So ngiyacabanga nakuyena Khuzani kusafika isikhathi leyo moment nje yokuba ne stigma, you know, sokunje uyashawa, uyagxekwa in everything you do, akunconywa lutho. Yiphi indlela elula ndaba ezitha noma right yokubehavior uma usaficwe leyo season? Khona into ebuhlakani kayenzile uKhuzani. Ngifuna ukumshayela ihlombe kulelo. uKhuzani ukhipha istatement ngathi izolo. Wathi kunabantu abangafuni ukuthi azichaze. You understand? Abathi uchazelana, yabo. Uthi uKhuzani angikwazi phela ukuthi ngikubona ukuthi uyisitha sami. Kunezinto ozikhuluma eziyamanga kubantu abangithandayo. Bese ngiyeke ukuthatha iopportunity ukuthi ngizochazela abantu abangithandayo. Mina engikwazi ukuthi kuyiqiniso noma mina engikholela ukuthi kuyiqiniso. Ngoba if ungakwenzi lokho ngibolisa nalamazambane ke manje ngivumela ukuthi ubolise nalamazambane angabolile. Ngizosala nobani? Yabo. Because if uKhuzani kule stage akusona njengamanje engaluza abalandeli bakhe. Laba nabo manje ngokuthi uthula akachazi lutho indaba yakhe ngaphela because ukwisizini a very critical yabo uyagxekwa everywhere uyadance uyagxekwa uyaperform uyagxekwa ukhipha isingile uyagxekwa ufeature uJumbu uyagxekwa in everything ayenza uyagxekwa so akakwazi ukungachazi ezama ukuthi abambeke laba abakhona akabakholela kuyena because if enze njalo uzoshona phansi because kunabantu abamgxeka ngicathi mina ukuchazi kona ukumenza ukuthi athi stay relevant futhi nanokuthi kutholakala into eyiqiniso nengelona iqiniso yabo so that's what I feel. Ungikhomboza ndaba ezithi ngibona ukuhlala eMadevini ungikhomboza uLokhuzana lumfana wepipi oLokhuzana wepipi ubani lo mfana lo oshaya ingoma naye umculi kaMaskandi obekhala ngokuthi obekhala ngokuthi ubobo yes obekhala ngokuthi uvalelwa uKhuzani ezintweni ezithile ekuthena aqhubekele phambili kwezomculo uke wathi enzukwini ke uKhuzani njengamanje ngizothina uzisondeza kakhulu eduze kwakho noma imuphi umuntu otrendayo kuyiqiniso lokho noma kusayipolitiki nje kaMaskandi. I wouldn't say kuyiqiniso but ngathi mengianalyze lento kaMfana wePiki noKhuzani ngiyacabanga ukuthi mhlambe kukhona laba kubavalelana khona eminyango vele mhlambe uKhuzani evalela uBobo mhlambe ngenxa yama differences you know artists khona ku possible you know because nawe Zuma it's a fact nangu direct ukhona nangu uLokhuzana Humble Snap ukhona if kukhona umuntu mhlambe ongathi uyinkinga kumina angeke athi mengabe kufika kuwena la une power khona yokwazi ukudecide ukuthi you are in or you are out mhlambe umfake ngenxa ukuthi ucabangela ukuthi yazi mengeke ngamfaka mhlambe sokuyindlela ukuthi ngikhipha umnikati kulento so I might as well just avoid this person ngoba mina ngiphila nomnikati so ngenze ukuthi mhlambe nayo uKhuzani khona la mvalela khona mhlambe kompucuzeko kogcwalisa njalo mhlambe lana yane control noma ne power khona yokwazi ukumobilize yabo kodwa engingahambisani nako noma engingavumelani nako ukuthi uBobo wenze ngazathi kuyona yonke nje into eUmaskandi kuyona yonke into eyifestival kuyona yonke into eyevent uKhuzani is responsible for ungaqashwa kakhe angikholwa ukuthi khona into enjalo ngoba phela uma ngabe ukuthi uBobo akabizwa ngakubo uMasipala ehlele umcimbi abesebizwa uMaskandi mhlamba abawu5 kulabo uMaskandi abawu5 ababizwa kukhona mhlamba uBahube kukhona ithwasa lekhansela kukhona uKhuzani kukhona igcokama khona uGatsheni that means there's something wrong ngoBobo mengithi there's something wrong ngoBobo maybe he is not that relevant ngendlela yena exactly mhlambe yena is not a crowd puller etarget umhlelo womcimbi wangaleso sikhathi exactly so he cannot blame uKhuzani on everything manje ngibone ngazathi yena usemblema kukona konke okwenzakala empilweni yakhe kanti naye mhlambe kukhona lela yakhe khona in terms of ifame yakhe mhlambe ibrand yakhe ishona phansi noma ifike lesikhathi la isishona khona phansi kodwa khona mhlambe la uKhuzani bengaba khona ikhozi kumlimaza khona kodwa kwa ukuthi la sekufanele ngabe nawe uzigijimela yedwa akusagijimeli so that could be one of the reasons ndaba ezitha sise ku critical season ngicabanga ukushada hayibo ngicabanga ukushada I'm planning to get married kodwa ke imani ngaphambi kokuthi ngiye lapho ngithe ngicabanga ngisho angisho ukuthi ngizoshaya ngicabanga right kufanele sizwane isikhathi esingakanani no nesinqanda mathe sami ngaphambi kokuthi ngithathe isikhathi sokuthi uyobhala ngishada ushada
no angikholwa ukuthi kunesikhathi esibekiwe kodwa kuye kube kuhle wezuma ukuthi uma ngabe uthandana ngomuntu onenhloso ukuthi ufuna ukugcina umshado mhlambe nje at least you need to spend a year 2 you know and then decide ukuthi usuyamshada kodwa uselapha snaps ugrand kufanele kube isikhathi esingakanani awukutshela mfethu kufanele kube isikhathi esingakanani wena ngokucabanga kwakho ngaphambi kokuthi umshado umuntu wakho njengoba basho umhlone shots at least a year or 2 ukuthi nikwazi ukwazana kahle nibonane namaphutha yini lezo engithatha unyaka wonke ukuyifunda ngibe ngizazi ukuthi ngihlakaniphile yini le kufanele ngithi ake ngidlulele ku direct ama direct Leon Alpha ukuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ugoqe phansi ukuthi will you marry me I mean 3 months mina 3 months alright uyayithemba ne alright akulungile ngisangene Yabezitha ulokuzana umbhoro yakhumbula ukuthi babe bangaki babe u10 right yeah A1 yeah engabastart mina ngiyi1 by 10 ngaba slice ayihleke into nje so manje yaba waboshwa siyakhumbula ke sonke beloko vela ke enkantolo wadedelwa komunye uaccused but lo munye uaccused number 2 ngoba umbhoro accused number 1 akazange azadedelwe ke yena banqatshelwa ibail yeah babuya futhi baphinde banqatshela ibail ngeke ngambona bekhuleka nje ensukwini egcina ukuvela enkantolo ngimbonile yeah ethi hayi usethembele kuNkulunkulu no umbhoro usesangene mina I can assure yeah no usephazamisekile uyazi ukuthi phela istress siyamenza umuntu asangane zoma akhule nje ngekhanda umbhoro is not right okay no ngilalela ngoba ubeme kanje no it's not right umbhoro yazi ubeme kanje nayo ukuchaza nje it's not right emqondweni manje ngoba umbholo akakholwa ukuthi kwenzakaleni empilweni yakhe ubevele nawo amacala lokho yaphuzwa ngawo yabo but ubehleze kwazi ukuthi agcineke semphakathini aqhubeke nebandla yena nempilo nama-business so manje lento ukuthi bamgcine esitokisini isikhathi eside kangaka akayikhona you understand ushiselwa isonto kushiya imoto you know so lento isize yamphazamisa emqondweni yabona nje manje uthini uthi yonke into useyibeke kuNkulunkulu ukuthi ngwamacala mengabe bethi ba-aphila awanako ngibone ehlehlisa ngisho abameli bakhe bethi hayi ungakhulumi wathi ngiyekeni wathi nje sengithemba abameli bakhe efuna ukukhuluma even nane-media yabo manje into ogcina uzibuza yona ukuthi aphi lama-miracles abehlezi esitshengisa wona you know noma esitshela ngawo ukuthi uNkulunkulu wakhe mesefikile wenza ama-miracles be-10 yena eyedwa ngaba slice umbhoro uyambona nje wena ungabhoreka engaslice abantu njengoba nje emnganga nje eyikhwane nje engaka ilento yokuthi basuke bathathe lento ebese bangayigcini imigomo and then bese yabasanganisa lento uyahlanya manje ngifuna sivale ngegeli right le sivumelana ngesikhathi esingakanani ngaphambi kokuthi sishade madoda abantu bethu thina singakashadi siyavumelana ngo3 months ka direct hayi umsangani